Ngihambile ngakudla izindaba zonke angimboni. UGugu wakaMpanza, uthabe khulu Dondo Swele Mavundla. Namhlanje usuku olukhulu, sihambisa inqeba masondo kwaMthethwa kodingiswayo. Sizosuka la ekhaya sihambe siyele emabhokweni kwaMthethwa la khona esizofika basamukele khona, bese ngiphosa oswidi njengendlela eshoyo ukuthi abakuthokozela ukuthi sengifikile ekhaya, sibaphe nezipho okungaba obhatata, amadumbe, ama-rice, kanjalo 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 kanjalo, kanye notshwala, bese siyahlanganyela-ke, sesihlala phansi, sesiyabusa-ke sekumndeni. Ngiyakuthanda kukho konke sidlule kubo, wena ungowami. Ngiyakuthanda kukho konke sidlule kukho. Oh yeah. Wena ngikuphiwe inkosi. Uyisibusiso kimi. Oh. Asoze ngikuyekele baby. Asoze ngikushiye. Oh. Salivuza phezulu. Oh yeah. Salivuza. Engifisa ukusho kumyeni wami, ngiyacela ukuthi nje siqhubeke sibambisane njengoba nje sibambisene, angiphathe kahle, nami ngiyathembisa ukuthi ngizomphatha kahle, ngimphekele ukudla angakaze akuzwe empilweni yakhe, ngimzalele ney'ngane ezinhle ezifana nami.